kubalulekile ukuthi bafana bebabili ngoba makuyi-1 kuphila iminyaka eyi-5 after 5 years kube sekufuna ukulanywa kubalulekile ukuthi ungakapheli u5 years uthole okwesibili before khona kufuna ukuzilamisa ingakho abantu bazilanda izinto after 5 years abanye badlule emhlabeni abanye kudla ingane. Siyabingelela siyathokoza boya kangonyongolo baba ojabulile baba osizwe ngihambile ke bafowethu ngaze ngafika la ekhaya ngiyabonga kakhulu ukuthi ngifikile kubalandeli bonke bala ekhaya ku KZN podcast njengoba ngila namhlanje ngizochaza kabanzi ngama boys ngizochaza nokuthi bukuphi ubungozi bokuthandana nomuntu onama boys noma ngomuntu othwele ngolunye uhlobo nokuthi futhi iyiphi inkinga edala ukuthi abantu abahlele emakhaya bangaphumeleli ngoba kunabantu abazamayo kodwa izinto zabo zingaphumeleli. Ngizoqala ukuchaza ngama boys. Abantu abaningi bangibuzela lapha kuma page ami nalapha kade ngivela khona nasemsakazweni ukuthi ngabe yini ama boys until namhlanje. Ama boys ngeke ngishiya ngoba iyona ebadlayo abantu. Ama boys mangikhuluma ngama boys ngikhuluma ngezinto engisuka ngizakela umuntu othi sefuna inhlanhla nje kunabantu abafika abanye bazibuza ukuthi lo mfana wami ngaya kodwa egibela imoto zamamiliyoni kwenzakalani nginama boys bese abanye bayafika bangibuza ukuthi why ngiba nemizo emingaka. Mangikhuluma ngama boys ayinokuthi kunabantu abawafunayo. Ama boys yinto esikwazi ukuthi sifika siyakela umuntu othi yena sefuna ukushintsha isimo sakhe mhlawumbe sesebenze kakhulu lo muntu siyakwazi ukuthi mayifikile sifika sihlale phansi naye sibonisana kunento esikwazi ukuthi simakela yona bese siyamnika lezi zinto. Masikunika ama boys kuyenzeka lama boys ngikunike yi1 kuyenzeka lama boys ngikunika abahamba bobabili kuloko kudalwa yini kudalwa ngaphambi kokuthi mina nawe sikhokhelana noma ukuthi mina nawe sikhulumisana. Ama boys ke bafowethu abantu abaningi bayawasaba bathanda ubungozi. Ama boys ubungozi abukho kodwa ama boys ubungozi bukhona. Bukuphi ubungozi bama boys busekutheni ukuvumelana kwami nawe isivumelano esuka sizenza ngabe sisazilandela yini ngabe ukukhuluma kwami nawe siyakushintsha yini ila kudala khona ukuthi udale kubungozi bese kuthi abanye nezinye izithwalo isithwalo siyaphilisa isithwalo siyabulala kodwa empilweni sonke singabantu kumele sokuthi masenze izinto kumele siba nesibindi ngoba ayikho into ezokubisa empilweni ngaphandle kwesibindi. Even umuntu osebenzayo kumele akwazi ukuthi manje emsebenzini ngo6 ngiyangena ngo6 ntambama ngiyaphuma 24/7 nama boys kumele akwazi ukuthi mangikunikeza ama boys ngithi mfowethu kusukela namhlanje kuno1 no2 no3 okumele asilandela yenza njengoba suka sivumelene njengasemsebenzini. Kubalekile ukuthi mawunesithwala ekhaya noma mawunento esebenzisayo owake wayilanda uqhubeke nokuyilandela ukuze lento kusasa ingaphenduki into ezokuthi abantu bakhuluma ngaye bathi yimbi. Mina ukuthola ngithi kuhle kubi futhi kumuntu kodwa kuhle kumuntu ozazi ukuthi mina mangiyothatha isithwalo nangempela kusukela namhlanje noma ungathiwa nginemiliyoni nginani angizukukhohlwa ukulandela imigomo yami noma angizukukhohlwa ukulandela lokho okusuke ngakuzwa komkhulu Thuzeni noma ko Dr Thuzeni njengoba abantu abahlukahlukene. Ama boys ke bafowethu izinto esizakela umuntu akwazi ukuthi aphile nazo kufana nawe usukuzala ingane awukwazi ukuthi ungazala ingane akubese ungakwazi ukuyilawula kodwa engingakusho ukuthi amasuma ngisuka mina sengikwakela lama boys ngiyakunika ukuthi lama boys kumele ku respect into yokuqala ngiyakutshela ukuthi lama boys edla into ethile ngiyakutshela lama boys kuno1 no2 no4 no5 okumele awulandela ngaphandle kokuthi ungakulandelanga abukho ubungozi obukhona ama boysini kodwa makwaba khona okuncane ama boys ashawa sana egqekeni alala ngikulala ama boys ayivula imbobo enganeni kodwa lokho kuqale kutheni awusalandelanga la mina nawe sigcine khona awusalandelanga lokho esisuke savumelana ngakho. Mahla ama boys kumuntu ozowathatha azazi ukuthi efunani ngabe ufuna ukuyoba namamiliyoni ngabe ufuna ukuyophatha ama property ngabe ufuna ukuyophatha ama business ngabe ufuna ukuyokhuphuka ummeli uyini ama boys ayamphakamisa umuntu ngendlela efuna ukuphakama ngayo noma ngabe yini usuke uyifuna ama boys azoyilanda. Ama boys mawufuna ukuyophatha endaweni into zonke usibani bani ngifuna ukuyomkhipha ngiyongena ngiphatha kule ndawo ama boys azokulandela lento azokubuyela nayo. Ama boys mawuthi ngifuna ukuhamba ngale moto azokulandela azokunika lento oyifunayo kodwa afuna ukuthi nawe njengoba suka kwenzela uyilandelisisa imigomo nemithetho nemibandela osuka uyithole ekhaya la ubathatha khona noma ngabe ubathathe kumina noma ngabe ubathathe komunye
uma bathathe ngaphandle abantu abaningi bayawela ngeke ngibone umuntu ethi mkhulu ngiyahamba ngiyakomamboni, omunye ethi ngiyakoTanzania, omunye ethi ngiyakoKenya, omunye ethi ngiyakoNigeria bayofuna izinto zokuphakamisa igceke. Kubalekile ke bafowethu ukuthi masilandile izinto sikwazi ukuyilandela futhi sizivimbe ukuthi zinga-affect umndeni noma unkosikazi noma ey'nganeni la ekhaya. Njengoba usuke uyilandele lento kubalekile ukuthi uyilandelisisise ukuze ingathinti abaseceleni kwakho kusasa. Bese kuzothi futhi kubantu abathi bona bayasebenza kodwa baphumelele, omunye uthi umfowethu umnganami unemali kodwa manje mina angisizi ngalutho lento yakhe but ngiyambona uyaphakama phambi kwami. Omunye uthi yazi indoda yami inamamiliyoni kodwa manje lamamiliyoni wayo ngiyibona ngathi yona lento ejatshulayo, mina uyangenzela yonke into kodwa manje angibi naye ebhenki. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu azowathatha ama-boys noma azoyithatha lento ngoba kuningi okwenzakalayo kodwa ngeke sikuchaza konke. Mawuyithathile lento uhambe naye ekhaya mhlawumbe ngikutshela ukuthi after 2 months 3 months uzoba noshintsho empilweni. Uyaqala ke manje uyaqasha noma uyaqala lento esikulethela izinto, uyaqala lento kunika ama-client, ibhizinisi liyathuthuka, uyaqala manje uyaqashwa noma ngabe ufuna ukuba ukapteni wenzana ama-boys ayakuphakamisa, uba isikhulu endaweni thizeni, uba yilonto ofuna ukuba yiyona. Mase ube yiyona leyo nto into ebuyenzakala ukuthi abantu bangaphumeleli. That's why ngihlala mina ngishumela ukuthi abantu mabageze baqine ukuze izinto zabanye abantu zingabasebenzeli ngoba lezi zinto zifika zithwebula kwasani around lo muntu. Let's see uzana nesigwili lowo muntu mawuzoba nobudlelwane naye nidla ukudla okukodwa lento ayisebenzisayo ukuza abe nemali noma afeze iphupho lakhe kumele ethatha elakho afeze ngalo. Kuyenzeka ube nobhuti onemali but angakwazi lo bhuti ukuthi mayefuna ukuyothenga imoto ayoyithenga, kumele aqashe wena ukuthi usebenzele yena, engakwenzela noma yini ukuze athola lento ayifunayo kodwa usebenzisa wena ngomqondo. Kudalwa yini? Kudalwa ukuthi wena usuke walibala ukuthi mina ngihambe lezi zinto mina ngizisebenzise bese kusetshenziswa abantu abaningi masithi salandela bagcwele izikweleti emabhenki abasakwazi ukuthenga imoto, abanye bayasebenza kodwa kuzosuka umuntu oseceleni osuka esicebethizeni asebenzisa lo muntu ukuthi ahamba ayothatha imoto, ahamba ayothatha umuzi bese kubusa yena. Kusiza ngani ukuthi kujabula omunye umuntu wena ungajabulanga kuqala? Ingakho ngithi mina hlala ugeza uhlala uqina. Mawuqini noma ugezile akakwazi umuntu oseceleni kwakuthi asuka ukuthi hayi ngiyamsebenzisa, uzothi noma sesondela duze kwakho noma isilwane seshilo ukuthi hayi ngiyakumfowethu, umfowethu ngifuna ayongilandela ilona ka 1 million ngizomphakama mhlawumbe ufuna leyo nto esuke kuwena izokubalekisa. Uyabona ukuthi ubudlelwane bakho wena naye ubaleka, ungahlali emntwini ongakusizi ngalutho, ulandele abantu ohleka nabo noma ngathiwa ubhuti umama uyini umuntu osuke ngakusizi ngalutho uphume kuyena ngoba kunezinto esuke ezinzunza. Kunabantu abathi mabayisebenzisa into kodwa izosebenzisa abanye abantu ngoba abantu abaningi bayaconfuse. Masikhuluma ngama-boys, ama-boys akazukuhamba imali noma kugcwala imali ningadlala ama-Nigeria noma abantu abangaphandle bazokhuluma ukuthi ama-boys kuzogcwala umcebo, cha. But ama-boys azokulethela ukuhlakanipha, ama-boys azokulethela ama-castment, ama-boys azokulethela izikhundla, ama-boys azokuphakamisa kuyo yonke into. Njengoba sisichazile ngama-boys ngiyazi ukuthi lapho khona yazibuza ukuthi manje lama-boys mangibuya ngabe yiphi imigomo okhuluma ngayo mkhulu? Abantu abaningi bake babuzana kakhulu, omunye ezothetha nomama nengane ethe yasihambeni sako omkhulu ngoba manje angifuna ukubuya nezinto ezongihlupha mina ngedwa. Cha, ama-boys uma sikhuluma ukuthi kuneyimfihlo noma kunemigomo okumele uyilande njengoba ngisho ukuthi ama-boys awahluphi kodwa ama-boys ayahlupha uma ungasalandeli imigomo esuka zivumelene ngayo. Kusekutheni uma ngithi mina thatha labafana abafishane, njengoba ngikunika abafana abafishane ngikunika oyedwa, mawuhamba nalo mfana uyofika ekhaya umtholela ibhodo noma umtholela ibhavu noma umtholela iroom noma umakele isigangathizeni endlini yakho umgcine bese kuyothi ngokuhamba kwezinsuku noma kwezinyanga ekusebenzeni komfana akunika lawo mathenda, akunika lezo zimali, akunika lezo zinto uqashwe, uyobe uyabuya uzothatha umfana wesibili. Mangikhuluma ngokubuya noma ungathiwa usabuyanga kimi ngoba nama ungazi ukuthi uNkulunkulu akangithatha nini, akubalekile lokho ngoba umuntu uzosaba ukuyithatha ngokuthi ngizothi senginomfana oyi1 bese kusasa umkhulu ungasamtholi noma ungathiwa awusamlandi kimi. Kodwa mawuzombuza umfana kwazobe khona uzokwazi ukukhombisa indawo ongakwazi ukuthola khona okwesibili. Kubalekile ukuthi bafana bebabili ngoba makuyi1 kuphila iminyaka eyi5, after 5 years kube sekufuna ukulanywa.
kubaluleke ukuthi ungakapheli u5 years uthola okwesibili before khona kufuna ukuzilamisa. Ingakho abantu bazilanda izinto after 5 years, abanye badlula emhlabeni, abanye kudla ingane, ingoba abafuni ukulanda lokho kufuna ukulandeleka okwesibili. Landa okusela uzokubeka ekhaya kuphila kokubili, uyophila inguna phakathi, yoze uNkulunkulu akukhumbula nezihlobo zakho zisala zithuthuke nomcebo wakho. Namanje kunabantu ongeke sikhulume ngabo abanalezi zinto zawo, ubabomkhulu zokhokho, kodwa namhlanje zisaphila. Make sure ukuthi mawuyilandile lento uyabuya uyilandele yesibili ungayishiyi. Bese kuthi futhi la kweyimfihlo njengoba kusuka ukuthi ukuthwala. Why sithi ukuthwala? Ngoba phela imithi eminingi khona enhlanhla khona egubhu, kodwa uthi lokho kokuthwala kwakusikho. Okuthwala masikhuluma ngokuthwala, igama elithi ukuthwala ngesilungu bathi ritual man. Sikhuluma ngokuthi lento ethi ritual phakathi inama secret, inemfihlo okumele uzigcine. Let's ngithi mina ithathe lento, kodwa lento yobonwa wena wedwa. Lento mawudla kanje ngesikhathi somango, mhlawumbe uyinika omanga aba-10 uyi-add iminyaka, mhlawumbe uyinika amanga aba-20 uyi-add iminyaka. Imfihlo lezo. Ingakho masubuyile uthola izinhlanga ngapha nangapha emzimbeni bese unikezwa lento kuthiwa uthwele, ngoba usuka uthwele izimfihlo ebangazazi abanye abantu. Ngoba ngingahleka nawe kodwa ungazi ukuthi ukuhleka kwami ngiphatheni, ungadla nami ungazi ukuthi ngiphatheni nomunye umuntu. Ingakho kuthiwa ukuthwala. Ukuthwala kusuka kuyimfihlo osuka uyimbethe noma uyiphethe. Ngiyazi ukuthi abantu bayayifuna lento, futhi bayazibuza, omunye uthukile emakhaya ukuthi ayi manje lento, abanye basa, abanye bathukana. Cha, abantu banazo izinto. Asingeke sikhuluma ngokuthwala abantu bathwele, ngoba esikhathini samanje sekwakhulunywa kakhulu, but abantu banazo. Ngaba abameli, amaphoyisa, abantu abaku-high profile. Akekho umuntu ozosuka asendaweni thizeni kodwa kungabikho into embhustayo. Sinawo amadluzi, so abanye baphumelela ngawo, kodwa kukhona izinto abahamba bayinyusa. Ukuthwala kuyimfihlo kuya ngokuthi uyinyusa kanjani. Ungayothwala ngawo ama-boys, ungahamba inyanga efika igeze kunika into ethizeni. Leyo nto ekunika yona usuke uthwala ngoba ikunikeza into eyimfihlo engasahlangani nawe. Akuyona into ongahamba ukhuluma ukuthi mina sengabuya nendwangu, ngabuya nento ethile, nginentelezi engigeza ngayo, nginento engiphalaza ngayo. Ukuthwala khona lokho ngoba lento seyimfihlo yakho usuka suyithwele ukuthi hayi mina ngino-1 no-2. Makuthiwa manje emsebenzini bangihlukumeza ngino-2, ngoba abantu abaningi noma abazalwane bayashayeka ekuhambahambeni kwabo ngoba bayayiyeka izinto ukuthi la sizimo zibashaya khona, impilo sibabhedela yila abakhumbula khona umkhulu Mhlanga. Kunabantu abaningi engathi mangibabala manje bacishe ibala ko40. Omunye ethi mina ibandla lami lalihamba kahle kodwa manje ngishayekile, ingoba awuphahle ekhaya. Omunye ethi mina ngangiyimeneja, ngihayimeneja, ngangihola 100,000 kodwa manje bangikhiphile emsebenzini. Umuntu uvele wangiblackmist, wangikhipha emsebenzini, namhlanje ngisasebenzi, ingoba awulandeli okusemuva. Omunye ethi mina nganginento ethizeni, ngangiphetheni mina, ngangiphethe abasebenzi kodwa namhla kasenalutho. Omunye wanamakhumbo, omunye wayenamatekisi. Kudalwa ukuthi izinto zeni niyazilahla uma izinto zinambela kahle, nilandele ezinye izinto. Kubalulekile ukuthi into mawusayiphethe uyibambelela, futhi wenze sure ukuthi uyayibambelela ukuthi ingaphunyuka. Ngabe unemali, awunamali, ngiyazi ukuthi abantu abasuka basendaweni thizeni okuhamba kahle njengamanje akafisi ngisho ukusebenzisa umuntu, omunye akafisi ngisho ukuphumelela impepho. Noma ungathi Jesu hayi Jesu, kodwa ukukhumbula ukuthi kukhona la uvela khona, ukuthi kukhona la uvela khona. Sikhuluma ngomsamo. Kubalulekile ukuthi ulandele umsamo wakini, ulandele izinto zakho. Makumela into uyiphatha noma ungayiphathi, ulandele ukuze kuhamba kahle. Abanye ngiyazi ukuthi bayahamba banezimali, bayilanda izinto bazo-eda imali, kodwa okubalulekile ukwazi iqiniso ngempilo yakho. Umhlanga ombona embuka njengamanje, bazibuza abantu ukuthi manje lenzuzo yancane ayitholakala yona, ihlalaphi? Abanye bangazi, ungangifunda umqondo, ngiyavuthelana makuhlula ngikuthuma ngamabhodi. Okay, mina ngisemhlanga endaweni yase-Summerside number 70 eMhlanga. I-office isebenza lapha eNew German sithole 23 Street la sitholakala khona. Kodwa kubantu abaseThekwini babasifuna bakwazi ukufona emanambeni ala ekhaya. Abantu abaseGoli bakwazi ukubhuka bafike ngoba sisebenza ngama-weekend kuphela. Friday to Monday makuphakathi kweviki cha siyakutshontsha sisebenza. Inamba engitholakala kuyo ithi 079 13 99 643 079 13
99643. U-MTN wala ekhaya ukhona babuya bawuthatha uthi 063 802 4862 063 802 4862. Make sure noma ungathi ukhuluma nobani ungalenzi iphutha, imali ayithunyelwa, fika kumuntu ongumelaphi. Mawufika futhi ubhekisisa ngoba isikhathini samanje omhlanga bekumbona omncane ngase kunomhlanga onentshebe manje omdala futhi umhlanga cha, funa umhlanga ombonayo ungathi yayi noma umuphi ngoba baningi omhlanga manje. Sibonge.